Ashiria hippies. Ashiria hippies. Ashiria hippies. Ashiria hippies. Oh, Uyashisa kajeshi sayo. Uyashisa. Uyashisa kajeshi sayo. Oh, uyashisa kajeshi sayo. Uyashisa. Uyashisa kajeshi sayo. Uyashisa. Ongelela ngobe shisa. Ashi, Peshe, Pesha. Ashi, Peshe, Pesha. Ashi, Peshe, Pesha. Ashi, Peshe, Esindota. Esindota, Esindota. Esindota, Akumthetho. Akumthetho, Akumthetho. Wena phetha uyaphi? Awuyaphi? Iyashisithi, kwesothi bashikenge. Wena phetha uyaphi? Awuyaphi? Iyashisithi, kwesothi bashikenge. Oh, Bela. Iya, Ashi.